Sanibonani guys, ninjani? Oh, nimpila guys. Ha. Guys, kuningi. Nezwa yini kuningi guys, kuningi. Abona impilo inzima. Ngane ngibeka nje. Guys, impilo inzima niyezwani. Okay, thank you Scorpion, thank you so much. Unjani mzo? Into engifuna ukunitshela yona guys, ukuthi kusasa, kusasa ngibuyela emsebenzini, niyezwa? Yeah, sengiseThekwini manje. Kusasa ngibuyela eThekwini. Awuzi, ngiseThekwini manje but angikho eTown. Thank you. Thank you so much. Guys, kusasa ngibuyela we eTown. So, ithi-ke bafethu. Angithole room. Angithole room guys. Wey, lezo nails ngicela ibuke. Seyiphumile. Angithole room bafethu. Cala ningisiza. Thank you Samgelo. Manje guys ngisase Hammersdale nezwa. Hammersdale. Angithole guys room. Cala ningisiza ngosami. Ngidinga room. Sengibuyile. Okay ngibonga. Sengibuyile bafethu. Angithole room. Kunzima guys. Ama-room room ngidinga like eTown phakathi. Ngidinga eduze neSouth Beach guys. Okay, noma ngekho-ke i-room eduze neSouth Beach, but mali phakathi nje eTown phakathi. Ngizokwazi ukuthi-ke mhlawumbe ngihambe nginyawo ngemsebenzini. Lokho ku-right. Yabo. So nje guys, angazi ukuthi ngizokwenza kanjani, angazi. Ngifuna ngidinga i-room elizongicosta 2.5. It's either 2.5 or 1.5. Guys, noma iliphi room. Eli-right guys, eli-safe. La ngihlala khona kwakungekho safe laphana. Nje ungena ama-prostitute. Dayisa nama-drugs. Imali enginayo manje 2.5. Yeso seke. 2.5 imali engigqibe ngayo kuphela. Ayikho enye imali enginayo. 2.5. Phela nkabi yami. Phela. Kade ngiphula. Iyabheda into yaseTown mfethu. Yo. Samkele iyabheda into yaseTown. Kelvin awukahle ngongibuza ngihlala kuphi mfethu. Awumancane. Ngoba ngiyakutshela ngithi ngiseThekwini. Iyabheda ndoda. Bathi ngizothini ngoba ngidinga yona ke leyo indawo ke leyo. Ayikho into engayenza. Yo, yabo nje la ngihlala khona. Awumsangano guys. Mhlambe bekune hotel ngaphansi, ngaphezulu ila kuqashwa khona. Lapho ama-drugs adayisa lapho. Ngathi no man, akuphephile la. Njani umnyango wengane? Uthini usiqomqomi? Yazi nina niyasangana nje. Hello, unjani? Zethembe, hi. Uthini wena hlala ubani? Ninazi niyadakwa nje. Mina yazini. Umuntu avela kudakela. Nawe uvele unenkinga. No. Khona amanye ama-flats automodes are-safe. Yabo, are-safe. Ngaba nawe uyangidakelwa nje ngokwakho nawe ngoba wazi ungibizelana ngobaby. Hawu. Yabona nje. Azini.
Bafethu ngicela ningisizeni. Guys, nami ngiyanisiza bafethu. Yokuqala nikhishwa yimi ku-date review. Umdala kini uyangizwani? Awukwazi ukungihlangela mina. Umdala kini ayila ku live wami.Thi ngiblock futhi. Awubuze uyangitakela. Umdala kini ayila ku live wami but. Ngeke ukuthi ungafika ukhuluma udoti la bese uzoqhamuka ufuna ukuhlonishwa. Uzohlonishwa ubani ukhuluma udoti? Kade njani lenkwenkwe? Hello Sibonge. Ngiyabonga nkosami sketi. Kodwa sketi bakithi. Okay guys, nami ngihlezi nginisiza guys. Ngifuna indawo yokuhlala. Ngifuna indawo yokuhlala eThekwini, imali engilayo 2.5. Ngifuna indawo yokuhlala eThekwini guys. Ala ningisiza enhle. Usingle room omuhle guys. Ngiyanicela guys. Anifakelele bafethu. Nihlezi nibasiza abantu ba TikTok. Nihlezi nibasiza niba behluphekile. Nami ngihluphekile phela. Ha, ngeke. Futhi nami ngiyanisiza guys. Nizosiza ubani ukuphuma ka date review mase ngingasekho mina? Nizosiza ubani? Aningitsheleni. Nizosiza uba kusasa ngemsebenzini ngoba ngidila no date review kusasa. Ngoba ngidila no blacklisted. Ozaziyo nje ukuthi ublacklisted under u-date review athathe inamba yami lapha ku-bio. Thatha inamba yami lapha ku-bio ukuze sikwazi ukuthi sixoxe sikhulume, okay? Ngisabasiza guys, ngiyabuyela kusasa emsebenzini. Hayi ke noma sengiyangifonela ukuze kushaye 12 ebusuku. Anginankinga. Ningifonele nje anginankinga. Wesibungi number 1 umdala uyikhehla ubaba oyingane. Awukwazi ukushela umuntu lo uzongitshela ngizohlala nawe mina musungihlanyela. Angifuni ukuhlala nawe mina. Thank you mele kuhle, thank you so much. So guys ngiyanicela ke. Xa ningizamela bafowethu ngiyanicela. Ya we ma. Ngiyacela we ma. Awe bafowethu ngithembele kunina. Guys anginalutho. Hey anginangisho imali yokudla. Ethu story sami. Kodwa guys ngihlezi nginitshela iqhafu zami. Hayi cha ngiyanitshela kodwa bafethu abantu ba TikTok hayi ngiyanitshela shame. Ave nginitshela inkinga zami. Iniyezwa cha ngiyanitshela shame ngiqaba. Ngifuna phakathi ku-CBD. Ngifuna phakathi ku-CBD. I hope lo acceptayo uzongisiza ngendawo. Ethu. The edge is on point. Dingusizo lwenu. Awu man, dinga nini? Yabona mina ngidinga usizo le rent number 1. Anginamali number 2. Anginayo imali ye gross. Yini nenazi? Ngene. Anginalutho bafethu. So nje ikapeta. Cheapest in CBD is 3.5. 2.5 kungakuhlalisa nomuntu. Khantami khona ade ngitholile neso. Khona enye indawo ade ngitholile e2.5. Angihlala lapha nginandawo, ngihlala indawo. E2.5 nayo be right. Into ebengicasula lapha ukuthi bekuseMasgrave. Manje Masgrave ish. Yeah, breakfast. Thank you. All right. Ay, kuningi ngiyagibelana. Ay, kulungileke. Hello? Sawubona. Unjani? Right. Ngiyaphila nami. Yeah. Ne evukiwe ekuseni shem. Yeah. Guys ngekhisi nje incane senivele nehla naya nasuka ku 140 ama viewers naya 101.
Kahle nini? How? Angahle. Yeah, khuluma. Ubone nje ayavusana straight. Awumfana uqhubeka. Ufana unguphaphela. Phela nami ngumuntu bafethu. Nami ngumuntu. Ngeke ngihlale nje ngajoli. How? Sengizofela lokho ke manje ngeke guys nina njani ngazi ngijola mina ngazi neze kuthiwa ngiyajola. Sengiyajola ke manje seniyikhwele kahleni bafethu. Oh wow, hi, Molo Ayad. Molo njani? Ngiyaphila sometimes njani wena? Ha? Ngiyaphila sometimes. Ngiyaphila nawe sometimes. Oh wow. Ayanda, why umhle without permission? Ha? Why umhle without permission? Yabona njengamanje asikhulumi ngobuhle sikhuluma ngendaba. Sawubona. Awu mana wemsukulu mfethu woza ngiyaxolisesa. Bengazi usufuna ungisiza woza bethu. Woza. Ngiyabongeza. Ayanda, bendive rumors uxelwe ngu Brinodio Morgan bana yabothanda Maxhosa. True or false? Like Xhosa men are your type, like you love Maxhosa, like. Ngidakela wena abangithanda maqosa mina. Sanibona. Hi Zulu. Hayi mhlola yami. Awuze nokukhuluma kwakhona ngazi isitaba. Yazulu. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Budinga usizo lami ke. Hawu ngifuna indawo awu cha wena yabona ke wena unengqondo shame. Cha kufuna indawo yokuhlala. Yebo. Ngeke somdoda. Ufuna indawo yokuhlala. Yeah, njani? Yabona uku-invite kulive. Ufuna indawo yokuhlala Nkosi yami. Yebo, Hayi. nendawo. Ngifuna eThekwini around TPD. Kahlezek nami ngumuntu phela. Hawu. Nina abantu yazi la baTikTok bayibo guys kahleni phela. Ngenze njani ngihlale ngajoli ke mina ngibe yitshitshi lomhlanga. Hawu kahleni msukudlala umsana ukudlala ngami guys. Okuqala beningayazi nokuyazi indoda yami. Kahleni msukudlala ngami mfethu usana. Hawu nani nentombi zenju enifihlile. Mina nje hayibo benginihlonipha nje kabi. Angikaze nizwe kuthiwa nginendoda mina. Nizwa manje nje ukuthi senginendoda. Hayi. Hawu. Ngeke phela lokhu ngichaza. Hawu kahleni lena. Yazulu. Sorry mfethu angizazi la eThekwini kodwa ubuke ucomfortable la uhleli khona. Akhula wena. Hello Siphe. Mamzimba njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Yebo. Waze wamuhle. Ngiyabonga. Hawu waqala wagoqa amehlo angazuthi uzothi unamanga. Ngithe ngiyabonga. Guys, abantu abajoyina la angabi ukuthi abantu Nkosi yami abazo Nkosi yami. Xa ningisiza guys ngelokhuzane. Doesn't sit you. Relax please. Anger doesn't sit you. Xa ningisiza Nkosi yami ngendawo yokuhlala Nkosi yami niye ukuthi sanibona njani. Ngoba njengamanje anazi nokuthi ngilalephi. Indawo ayikho yokuhlala. Lokhu ningitshelisa nje sanibona njani waze wamuhle mama. Waze wathanda asho kahle. Ngiyacela futhi mase nginendoda. Osek angithethisi wena. Hawu. Ngihlala ehlihlo. Kodwa abantu bamaka TikTok. Guys, okay, okunye ekumele nginikhumbuze ngakho ukuthi kusasa it's 1.5 or 2.5. Yeah, uzohle. Thula na ngoba manje angisathola indawo. 1.5 2.5.
Ngiyabonga ngiyabonga bakithi. Ngiyabonga bafethu. Kodwa guys ngizoni-addressa nezone I said ikhona indawo yokuhlala la 1.4 ngiyasho. Hawu ikhona. Kuphi? Hawe ma. Wekhehla. Bani? Ngikhahlela. Awukhahlela mfethu ngiyakufollow. Wekhahlela ikuphi indawo yokuhlala 1.4 la eThekwini? Khahlela I said ikhona indawo yokuhlala 1.4 ngiyasho. Kuphi neThekwini Nkosi yami? Ngifuna ukuhlala eThekwini phakathi. Ku-CBD. Awumancane Gasman. Hello khumbula yeah. Ngifuna around CBD guys. Ngifuna indawo enombhede guys, anginawo umbhede. Ngifuna indawo enayo inkito nje phakathi. As long as right inhle. Ihotela. Yeah, unjani? Inombhede phakathi. Kanti ufuna ihotela noma ufuna ilodge? Yabona wena uzongicika. Yebo sisi. Yebo Adam njani? Konotshani. Yaphila. Muhle sisi. Okay, thank you. Sure. Cela ngibuze ukuthi uhlalaphi. Thank you, Lazi. Thank you so much. Thank you. Ay, ninakaza nisizana, ay. Kodwa abanye abantu niyabasisa la. Anisizani. Azi ngihluphekile njengamanje ngihluphekile. Ngiyasho ngithi ngidinga indawo yokuhlala. Imali anginayo iningi etheni. Ngino 2.5 anginamali. Yiphi indawo engizaziyo eThekwini zokuhlala? Nina nazi usawubona njani? Amuhle mama. Kuphi uhlalaphi? Into eyodwa ngihlezi ngisho ukuthi ngihlala eHluhluwe. Kwamanje ulwazi ngidinga indawo ngidingani? Ngidinga indawo yokuhlala. Yezwa, ngidinga indawo yokuhlala. Angifuni ukuhlala mahhala. Ngidinga indawo yokuhlala. Ngino imali enginayo ngino 2.5 irent. Kwamanje because kwamanje anginayo ngisho imali yokudla but ngifuna indawo yokuhlala ebalekile. Ngifuna phakathi kwi-CBD phakathi eThekwini. Hlangana naphi nombazwane wena man. Hawu kodwa Adams. Adams, inbox me Adams. Nathi ninjalo ke nabantu. Niyabasiza abanye. Mina siningi ngilahla la. Ngeke ngihlale eBhalithe kukude, ngeke. Futhi laphana ngizothini? Ngeke laphana kukude futhi kuhlala abantu ayiqhumama lapha, kuhlala abantu abanemali. So ngeke ngikwazi ukuhlala khona. Ngeke ngikwazi ukuhlala lapha. Ngikwazi nje ukuhlala lapha. Use website like Rain. Ngeke hlala iqhumama lapha bhuti wami. Hlala iqhumama ngikwazi ukuhlala lapha. Hi. Hi dear. Okay, mana ngilinde ngiyeza manje. Ayi khulileka Lwazi ngeke uyithole ke leyo ufunayo. Yabona WhatsApp number. Okay.
Heke bhuti wami ngeke uyithole. Ngisho ungakhala ubiza uma wakho ubiza utatako ngeke uyithole. Ngeke uyithole. yazi akho unama-sharing abantu abaningi banama-sharing yazi Umuntu omthathaphi umuntu ezoshare naye. Noma unajabule ngomthatha, kodwa unajabule ngaba right noma yini? 1.6 1.6. Sishare siba 2. Awumbhalele lo muntu noma maye approve nojabule ngizomthatha ngifayele imali manje. Agibele kusasa. Adam Nkosi yami. Sengivela ngaphuthuma esikhwameni. Suntu kancane buki. Phendula kanjani ikhamera? Angikwazi ukuphendula ikhamera. Basibukani. Ikhwami. ukusmith street Nazi. ukusmith street Okay. Nazi ikhwama zami kumele ngihambe guys. Kumele ngihambe soon Nkosi yami. Soon mafethu kumele ngihambile. Anginayo indawo yokuhlala. Kunzima. Hello, hamba yaphi? Kumele ngihambe ngiyafuna indawo yokuhlala. Ha. I-rent. Oh, kodwa ngithi njani manje? Semua yang kita nak kan, bukan nulis. Sudah. Betul sebenarnya. Nanti, ini usulan. Ya, ningahambi sengibuyile. Ngikhona. Ngikhona. Bese ngikusandelela nje Adams bakithi. Ngikusandelile i-account number. Sami ngiyayiphinda ke manje. Nayi i-account number yami uCapitec yona. Ngiyisendile uqasha uthi awuyinakanga. Hawe. Angifunda he. Ngiyathatha tata. Umshale wakho lama. Umshale uthathe. Uthathele nje. Ngathi usuqedile ulethe ngala. Mouse awuphinde awuthanda. Ngiyadla. Funa ngenze njani?
bafethu ngiyangiyeka nje ngibe yiphara anginayo indawo yokuhlala anginayo ngiyabonga Mshibe. Mana ke lapho kwenziwani umtshela ngizocheck inbox Adam mase ngiqeda ukuba live kodwa i-account number ibolile ngisuthi ngisendelile ngikusendela manje la kade ngisendela manje la anginayo indawo yokuhlala nazi impahla zami guys anginayo indawo yokuhlala ele ngibuyele eThekwini ngithola indawo yokuhlala around CBD and your hometown is nothing without you. Ceda unga relocate because angeke isavela ku Google Map. Huh? Azulu boy uthini? Awula and la. Someone and your hometown is nothing without you. Ceda unga relocate because angeke isavela ku Google Map. Manje uhluke ngesavela booking the break notes when I said unsilima lo. Hayi bhuti wami into oyikhulumayo azenzi sense. Hello Zenande. Esithathe izindlela ezo 2.5. Ziba yilokuzana. Ziba Awucheka ku Google izindlu. 2.5 yabo. Ike andunga yabanje le yade ngibona. Lade ngibona. Ngibona lapha eSomen. Enhle. Ezo. Mama uyibona kanje into. Ufonini. Awuye phela. Tozoyifica. ible. Abale lapha eMaskrift. eMaskrift yes bengahlala khona kube around CBD. That's why. Because bengine balcony yami. Hayi balcony bengine yabo sihlala into esikhulu. Ekubese kuba nekhasini elikhulu. Just ngiyavula. Kune garden kunocingo lomnene. Olwami ayikho impuzini yakho lo yimito. Umuntu une space sakhe. Une space like it's like a garden. Nganje kusho bathroom. Inkinga into eyodwa itoilet yini ushiya kushare akukho nokuthi umnyango ukhiya akho umnyango. Yes. Yabo ikhasini silakhona le usheqa. Uyabona nje umfana mayithi uyangena nje uyongenela lapha akudlengule. Basidakiwe. Hey, ngeke. Okay. Jonathan, uzoyenza namba yakho? Thank you.
Okay guys, kusasa kulaba abasa blacklisted, kulaba abakwasako under audit review. Now Adam is I found work for you here in Cape Town. Ha! Wait. Nansi indlu Yabona ke inkike lapho ayandi. Sparks. Oh, Bus 5 rand ibus. Isuka khona eTV. njalo iliphi lo bus lelo? Bus ngathi sekhona. It takes no trend. It's Sparks. Isingili. Yamantombazane kuphela. Isingili 2.6. Ishare 2.3. Ngi-inquiry ngifuphethu wakho ifridge itoilet shower encane kahle bathroom nje nebathroom yakhe encane athi ikhishi And ngizothatha bhahashana. Ngizothatha bhahashana ngoba nginekhadi lami no 2.5 kuphele. Ngaphethu ngiyahlupheka nezwana. Ngiyahlupheka yazi kokade ngikhafathi izolo ngikhala. Cha ngiyahlupheka mfana. Angiyivele lapho. Angiyahlupheka nje ngidlala ngayo. Abona nje kusami mangathola nje umuntu onje ku 500. Ngingaright yazi. Hayi 500,000 and 1000 ngiyazi ukuthi lo 2.6 mhlawumbe ngithathe rent ngiyayifaka 500 wokudla le eyogibela wema ngiyabonga uJanuary mina uJanuary ngiyabonga wesikhathi February birthday yami ibirthday yami uFebruary khona ngikulindele nje komunye umbhengesi into enzima into engayazi siphihle sebhadi Mama ngiyathi uzokwenza inamba yami kusami. Kunzima bafethu ngifana. Usungiphaphela wena Zeki. Ububuze bani ukuthi ngoba usuthi incane imali yami. Kazi niyazi umuntu ngiyameya kazi uJanuary. Ayikuthi ngiyahlupheka ayikuthi imali anginayo ukuthi uJanuary unenkinga zakhona ngoba senithe oze kusebenza imali yami encane nje kulungile yazwani kulungile Amba usebenza kahle sebenza kahle ngathi njengamanje ngidinga usizo wena uwelo Akuwelo wenza nje kimi wenza nje kimi Zeki wena wonke Ngithi ngalake ngithi ngene wena Adams angiye Cape Town ngilinde mina ukuthi ngikuthumele imali yabo so ngithumela i-account yakho bhala phansi ke manje Adams 24 or 6 okay ngibhale phansi okay yeah webi 24 hayi 64 24 622 iqala ithi 24 622 usawuthatha ipeni u-Adam no-Eva guys omunye umntwana uyangisiza nina nize nje wena-ke wena Zeki wena ungaphinde ungibhalele ku-WhatsApp wami wena Zeki ubukisa ngabantu manje la ku-TikTok uyazi uma ngihluphekile ngiza la ku-TikTok ubukisa ngabantu manje la ku-TikTok wena Zeki wena Zeki wena Zeki ubukisa ngami wena Zeki ithi 24 wait Adams hey ngeke Adams unenkinga hayi angisamuzwa 24 Adam 622 yebo iqala ithi 24 6 24
622 44 yebo 44 197. 197 Yeah, iCapitec. Captain. Okay, so ngiyabona so Ayi thumela ngiyabonga ungakangifakeli Nkosi yami. ngisofakela yabo ukuthi ujabule le new year uyayifa Ezinhle ngasala ngapha phakathi ngiboni. Abengisizi. Sawubona Ayanda. Ya, unjani Thili? Hayi ngimnandi wena ngathi uyaphapha wena. Ekuseni kangaki energy. Awusisi wami. Angina energy. Nkosi yami. Ngifuna indawo yokuhlala, ungeke ngama-energy. Ufuna indawo yokuhlala? Nafethu. Around eThekwini. Uzohlala nami eVali. Hayi khohlwa. Yabona wena uzongicasula. Yabona ngoba ungibona ngifica ngihleka. Yabona abangaziyo la TikTok angibhedelwa. Abangaziyo bangazi. Uthi yes, ngiyahlupheka ngiphekela kini kodwa nje mokhuluma udoti. Angikhuluma udoti, ngikhuluma iqiniso musi. Hey, angifuna njani nawe? Ngithangela. Oh. Ufuna ukuhlala wedwa? Ya, okay, hayi inkinga yikho ngizakuzamela iroom khona nearby. Hayi man, ngifuna around eThekwini man. Ufuna eThekwini ngabe usho njalo ungali. Ayinawo Guys, angikwazi. Alo understandisa into yodwa. Angikwazi ukuhlala ngaphanga ezinye indawo ngisebenzela eThekwini phakathi. So, uma usebenzela endaweni kumele uhlale lapha ngithi ngiyakwazi lokho. Yes. So ngiyamcha guys la bafika ngicela ukuthi uyohlala kuphi uyohlala kuphi ngeke ngikwazi ukuhlala ezindawo zenu ngiyidinga khona la Mina bengicabanga ukuthi ufuna ukuphuma endlini ekhaya. So now that you've explained it, we understand. Yes, now ungajahile ukulwa. Sichazele ukuthi sikhona ukuzwa kwenzakalani. Manje masungile ukuthi yabona nje manje wethili yabona ukuba usesimeni sami ngabe udingeni nakho ngiyasazi nami ngiphuma lapho uyabona buka yabo so ready yabo hey mfowethu umele nje ukuyithola ukuthi hayi move in bese uyahamba ngiyohlala makhara noma hayi bu so ufuna ukuhlala ngamaphara manje yabona ngangayithola indawo eThekwini ngizoba live ngifuna ukuthi nonke ningenelele niyezwani sizongema kusowenza kanjani ukuthi ulive okuzasifollowa usinotify ya ngizonifollowa nonke nginotify ngeke phela ngilahleke nikhona ngifollow ecala ke Ayanda ngeke bafana bami ngilahleke nikhona indawo engisayitholayo manje indawo ezingo 3000 engeke nginkulu le mali then lese ngifuna ezingo 2.5 esingili ayingeke ikude la iseMasgrave la lengithola iseMasgrave maximum 2.5 iseMasgrave ikude nanokuthi imoto laphana kuselokishini ngathi ungaba nemoto yakho anganoma unzothini. Oh, so wena mawufuna ukuba eduzanyana yasemsebenzini Mbe yawo cause sofika lesi sikhathi sokuthi akunamali yemoto yabo akuhleli kumnandi phela ngiyayibona ma asithembe ukuthi uzayithola soon yabona angizayisola uNkulunkulu khona ngeke angilahle mina ngedwa ngoba ngizona ngeke phela ngeke Adams angeke nanokuhlupheka into esikhashana kuzodlula manje nje lento leyo kwesikhashana ukaJanuary ake sithi ukaJanuary kuphela ngiyabona abantu sebebona ngathi ngiyahlupheka sengikuthumela wale imali ne usawubhatala wale rent yabo sengisovakashela khona kanti imali yabo awuthumele ngibuka yebo ngisawuthumela le imali ya rent yabo angilindile ke njengamanje ufuna ukutshela abantu bathi TikTok ukuthi uyithumelini
siyakhulumana lapha ngoku kanti. No, ukhona uNkulunkulu noma thina. Nonke. Nikhona nonke guys. Aba bantu bonke ne. Nikhona nonke guys. Akukhona uNkulunkulu. Guys, sangimele ngicime live manje ngisabhizi kancane. Ngifuna ukuvuka ngicline, ngigeze. Yabo. Izingane ezazala zabikwa. Omunye ebekulethele breakfast khona manje. Nankosi yami ubengilethele inkosi yami breakfast. Nginanga umuntu obengilethele ibreakfast. Ewe la makhuba mfethu. Ya uye bengilethele breakfast. Yabona nje mase ngiyadla. Na lokhuzana isho. Ngiyavuka manje ngiyaklina, ngiyageza. So sengiyahamba guys. Ngizobuye ngibe live. Ngicabanga ukuthi mina guys addressa ngendawo yokuhlala niyeza ukuthi khamba kanjani izinto ezikanjalo. Lokhu ngini-addressa nje ngini-address. Ya, ama usikuyabheda. Ngizonitshela bafethu. Hayi kodwa ngizoyenza futhi ngiyohlala komasho. Ngigibele uma ukuthi kumele ngigibela angina choice. Asike bengafuni ukuhlala endaweni ezikude. Bengafuni ukuhlala endaweni ezikude because guys ngiphuma uphasiwe emsebenzini. So amaphara maningi amaphara engikwazi ukuhlala endaweni ekude. Nafuthi ngiyayisabela nokuthi ngikhelesi. So nje ish. Kunzima ke anyway. Kunzima. Baningi abantu asebenzile la guys ngizosesa oyedwa wabo bese ngiyova abasekho sebevalile. Nampa we hayi ngeke abantu abanga. Hello. Yeah, John. Yeah. Njani? Yaphini. Okay, razwami muhle bye. Thanks. Hlala kuphi indawo? Ngeke bhuta. Ngikuze phela Guys baba yini? Bye ngizonibona. Ngizonibona kusasa emsebenzini mase ngizokhuluma ngo-debt review nani. Mase ngizokhuluma ngo-blacklisted. Mangibuza nje ngithi uba under decline ku-January under debt review. Inamba yami ikhona la. Ikhona lapho kwi-bio. Wena Adams ngiyo-check manje ukuthi ufayile yini. Inamba yami ikhona lapho kwi-bio. Ozaziyo? Bakubuza Adams usuyifakile imali. Adams babuza usuyifakile imali. Guys, ozaziyo ukuthi hello Ndlovu ukuthi u-blacklisted under debt review sizokhuluma. Awusase namba yami lapha kwi-bio. Namba yami ya. Ayithathwa ke noma ubani leya namba. U-Adams usuyifakile imali ngizohamba ngiyo-check ngibe live manje ngibona uma ukuthi usuyifakile. Ayithathwa noma ubani leya namba guys. Ithathwa umuntu odinga usizo kuphela ngoba ngiyablockana hayi kancane. And futhi wonke awakamatlayenti ami ave ngi-right kuwona nje noma ngingafonela noma inini azongithola efonini. Azongithola efonini guys. Awuse ngi-accept nangu Adams. Nangu Adams ethi seyifakile imali. Where Adams? Yeah. Awuse ngifake yena bese ngiyahamba. Yeah Adams. Ngifakile usayibona lapho. Yelele. Awu ngiyabonga Nkosi yami bathi TikTok kumele u-Adams. Niyabona ukuthi kumele ozek bathi uqunguluza amehlo nje la. Ayikho nje into abayenzayo bangisiza ngalutho. Wena sakwazi ngiqunguluza amehlo nje la.
Sengeza ngizwa abantu abangangazi. Wena ngishesa nawe WhatsApp. Ayikho nje indaba yakho. Ayikho indaba yakho Zek. Wazi ungiguluzela amehlo nje la. Awungisizi. Awungisizi ngalutho. Zek awungisizi ngalutho. Njengamanje ngikhuluma indaba ezingaka. Akwazi ungitshela nokuthi indlu ungayithola phi. Sekuqhamuka Adams abantu engabazi abako Eastern Cape uzoneze nokuthi wase Eastern Cape. Ixhosa leli. Wena usena Xhosa. UmZulu nenamba yami. Uyasebenza nje. Buka isithombe sakho. Fake nensebenzo usebenza kagesi unjalo nje. Awungicabangi. Yes sweetie. Ngiyabonga mfethu Adams yazi ngiyabonga kakhulu butwami. Thank you. Kwandela uthathe khona. Yazi bengacanga uzefaka ngempela ibo. Ngithemba abantu ba TikTok nini. Okay bye. So dekathenga abantu ba TikTok. Ukhulukhulu maka kucine kakuhle ne. Next time ngizwe. Angizwa mina. Yabo. Ngithi uNkulunkulu maka kucine kakuhle. Next time ngizoshada yabo. uNkulunkulu akagcine kakuhle. UmZulu noma uyini uSwati? Ngumxhosa. Ayingeke umxhosa wakho ubuqine kakhulu. uNkulunkulu akagcine kakuhle. Maka kucine kakuhle yabo. Next time Oh ngizoshada. Makagcine uNkulunkulu akamamgcine. Ngiyabonga uzawungcina kalokho uNkulunkulu. Yabonga wethu wethu wadizama kalokho. Yazi ukuthi ngiyakuthanda na. Mzulu useless cabanga lesi team yakwaXhosa. Yebo somahashi qinisile. uZulu useless. Cabanga ngilisa i-team yakwaXhosa. Yabona amaXhosa. Apha amaXhosa. AmaZulu down. AmaZulu ngakiyeka ufane ikhosha. Ngimina AmaZulu ngakiyeka uhluphekile. Ngimina ngisuka le Malawi yabo. Mina angisuke lapha mina ngisuka Malawi. Usuka kwaSikaba baba guys. Kanti umZulu kanjani? Awusiyo phela umXhosa mawuthi usuke eMalawi. No, uyazi kaloko sise lapho. Mana. Makwele. Cha kwale imali ososibeleza kuyo. Ngifuna ukuthi waseMalawi ngempela. Makwela. Not Makwela, Maswela. Maswela, yeah, Maswela. Yebo, ndaswela. Buka. Uyazi ukuthi ngiyawuthanda. Ubaba phela ubaba naye waseMalawi. Hayi futhi baqinisile mabethu abantu bangaphandle banenhliziyo ezinhle. Noma nobaba waseMalawi. So nje i-language yenu ngiyayazi. Sohlala endawo eyi-1 ngizofundisa le language yabo. Khulileka mina ngidinga ukuthi ngifunde le language. Ngiyayazi. Uyazi kancane kalo. Khona thena lokho idatha lakho kuyibhoda. Ayinomono. Angifayela nje nikosa imali phela bakithi bengihluphekile. Bangifakela imali. Manje ngenze njani? Bangiphi imali? Kusiyame ngibonge. Uzekhe ngithule ngiyabuka. Adinga ukupractice wasomahashi nkosiyami. Ubaba waseMalawi guys. February yabo. Ubaba waseMalawi bafethu so nje eMalawi ngiyazi ngeke kanye eMalawi. Kanye. Laphana i-rice liyatshalwa. Inyama ayithengwa. Abantu balaphana ngisho uma wakhona. Yabona nje ubaba usanomama ubaba uno 60 years. Babami unomama. Yangizwa? Unobaba. Yes. Angidinga usiko. Malawi ngiyazi. Ngathi ngisho isihlangane ubho mnandi bho. Kombela. Yey Nina. Yey ningangithathi kancane mina nginobaba ongifundisayo. So nje. So okay, cela ngibuze ukuthi unangaphi wena manje? Ubani ubaba? Wena. Baba una 60.
ngithi wena unangaki? mina ngina 21 ngizothi 22. Uma wami ayingeke lokhu ngidalula iminyaka yabazali bami la, but into ebengifuna ukuyichazela abantu la Adams ukuthi abantu bangale ba healthy. So njengamanje ngijabule ukuthi ngimtholile umuntu ngufresh ne. Ba health abantu bangalena guys ngalendlela ukuthi rice liyatshalwa, inyama bayithenga kanye inyama. Abadli noma yini. Athi ay mnandi uTikTok ulive bambe. Hayibo, shubile la. Ba health vele zekha abantu bangale ngisho ngathini. Ba health zekha abantu bangale ngisho ngakhuluma uthini. Yasona hash aningifayelanga nemali oqala nje bengihluphekile manje ngiyocheck ukuthi ibalance ithini la. Ngigcine ngino 2.5 ngiqame ngeremali ye rent. Kunjani ayanda? Ngiyaphinda. Wazomlando life wami. Wazomlando life wami. Masubuza ukuthi neminyaka emingaki uyamkhipha uSibari manje. Umtshele yababa. Ngeke uSibari uzothola ukuthi ngina 21. Ufike kumtshele yababa awulunga kahle. Hayi, yacela wena. Lokho asekuthile, lokho afakele imali nje. Lapho nangu uSibari. Ayasola shabukane omanje. Ayi lokho ngichazile ke manje. Kodwa vele ngiqinisile nginayo baba semalawo. Baba phela uma ujola nabo. Uma azojola nomuntu wangapha okumzulu. Ngoba sekubonile futhi abaZulu nje. Yabona nje uma singe understand ukuthi why engathulanga namaZulu. Ngoba nisho. Userious kanti? Noma hayibo. Chathi ngikwazi laphi mina language semalawo. Manje ngisho malawo. Nesizulu sikhuluma ngaka pho ukhulele ngapho. Yeah, ngikhulele la emazulwini but uyiMalawi ngiyifunde ngobaba because sebena 13 years manje bethandana. Ngeke uhlala ungafunda. 13 years. Kodwa nawe usuke wavakasha kayi1 ngale? Ukude ngihamba 4 days. 4 days? Nokubuya futhi kwa 4 days? Mawuhamba ngebhanoyi ngicathi kuba 2 days. Hayibo wena. Kuyanjwa ke lapha indlela ondlela. Kokode sadlula nasemashanganeni lapho kogombela kwesakhe. Kobo mnandi bo. Wena bo. Awu. Ngiyawazamamazo nje umncane ngawo usuwazomalawo. Hayibo. Mina ilanguage yababa ngiyayazi. Makwela. Wena uMakwela ndiza. Ngeke ngiyayazi ayikho ezongifika. Manje ukuphi manje ngizothi usuza abantu ngabothe review babhekile hamba kanti lapho. Okay. Papa yini uyanithanda. Thank you very much. Kena manje. Okay. Kasi papa yini desani? Kanjalo. Hawu bafethu ngiyabona nje ngamanzi ngone ngicline ngihambe ngiyofuna indawo. Wona ndawo uhlala? Nangathi ngishilo indaba ngathi ngizothi ngifakela imali nje ingoma ngihluphekile akunayo indawo yokuhlala. Mina ngifike phakathi phela ukukhuluma indaba yemali uthi ngicale phansi wami. Uthi banoyi ngiyifu ukuthi phela wesifiso ngisho ngoba mhlawumbe ngaba u2 days ngoba angazi ngigibela ibhanoyi yeso. Angazi ngigibela ibhanoyi umama babambene bayezamela. So nje ngasagibela ibhasi. Ibhasi lihamba kancane sasilokhu simiswa amaphoyisa belokhu bechecka besikutuluzisa izikhwama bekhipha yonke into abacabanga ukuthi bengayithola. Ngithe ngahamba ngebhasi u4 days. Ibhanoyi angazi kuba how many days. So ngase ngicabanga ukuthi kuba u2 days. Angazi guys. Angazi. Angazi noma into esenza sihambe u4 days ingoba sasibhizi simiswa amabhoda silokhu sibe sikhiphisa izimpahla la ngoba ecabanga ukuthi mhlawumbe khona ama drugs esiwaphethe sisuka nawo ngapha. Yabo lento. Hayi angihlangani guys angazi angizingeni.
Angayithole bro nendawo. Guys, papa yini niyazi kumnandi ukukhuluma nani ku-live. Papa yini. Indoda yami yangithisa manje. Ngisaklina niyezwa. Oh, ayiqinisile ntwana. Cha, yabona Sifiso-ke ya. So, ya, ngifuna eThekwini indawo. So, ya, Sifiso injalo indaba. Bamisana amabhoda lapho ecanga beku-check ukuthi ama-drugs awaphethe yini uzuzana nawo. So kuba inkinga nje kulo. So